Sanbanani, welcome back to my channel. Welcome back again to Umkosinaphilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much. Ungakhohlwa ukusubscribe. Please consider subscribing, like a video, share a video, as well as watching them ads. Okay, ngiyabonga kakhulu for those who consider like because kubaluleke kakhulu. So kule video ngizoqhubeka ngisenza ama reviews othandwa nesithembu at this particular time. Ngiyabona nje ukuthi ngibhizi ngabakamsele kulezi insuku bafethu. So lukhona udaba engazange ngikhulume ngalo i-meeting yakaMangwabe noMakhumalo. I think that was their dinner. They called it ladies night out. And then bese kuba khona futhi I don't know if that was breakfast, lunch or dinner when it comes to Baba Msamseleko noMayeni. So I'm going to touch on those two occasions, okay? So I think that was episode 6 where I saw uMangwabe eyohlangana ke noMakhumalo bethu xoxa like uMangwabe ethi badiza ukuthi bahlangane bake nje baxoxa. We know ukuthi I think there's a relationship between uMangwabe noMakhumalo. So yeah man, bayahlangana ke lapha edineni there. I think that was after le dinner eyaba khona. So they were discussing okwenzeke edineni. I can see uMangwabe khuluma noMakhumalo ukuthi I get wona wasuthula enganone emotweni bobuza mina ukuthi ngizofike ngithule yini lapha kuqiqi ngosuthulu nje lapha esiyachaza kuMakhumalo ukuthi no isizathu esimenze wathula ubengafuni ukuthi bese kubonakala ngathi mhlambe izinto she says iziza ngaye or ziba about yena something like that. Baxoxa kuMakhumalo noMangwabe they are in that ladies night out like they said. Bese I feel like uMakhumalo unalento ukuthi ufuna uqinisekisa ukuthi uMangwabe akahambi ngoba ngimuzwe ethi at least I'm happy ukuthi khona lento ethi ayikho lento ethi wena uzohamba something like that inkumeni ethi sikhuluma or in whatever what's happening ayikho into ethi uyohamba wena engathi uMangwabe nje uthi girl kusho bani ukuthi ngizohamba something like that. But I can tell even though ukuthi akazuhamba uMangwabe. The way I see things, I think everything is going well. Akufani nje njengoba uMayeni hambile, but we heard though ukuthi uMayeni uhamba kwakhe is not about ukuthi bahamba isosala sincenga. uMayeni uhambile kunye, we will discuss it right now. So I'm still on the friendship yakaMakhumalo noMangwabe. Babizana badla idina kwakuhle ba discuss idina, ba discuss uhamba kaMangwabe and all that. Uzwakala ethi Makhumalo ngithi yamuza umthombeni mayithi kune part where umsele kuma bebuka idina wayizwakala ethi na uMangwabe vele ungase gate. So she's touching on that. She's saying angithi umzwile mayithi mina vele ngimile gate. So kusho ukuthi uyangikhulula phela ukuthi ngenza noma yini engifunayo engathi uthobile nje ufuna ukuthi you know what girl ayikho nje into ethi wena uyohamba nje. At least for me I'm happy with ayikho into ethi uyohamba, but she doesn't seem like she's agreeing with uMakhumalo. But the way ngibona ngakhona I don't think Mangwabe is going anyway. But anyway ngiye ngayithanda idina yabo and all that. Bahlale phansi babe ne conversation bathi kuzwana nje, but bebefuna ukuthatha lezi zinto bebefuna ukuzithatha especially ezenzike kudina since they were watching uthando nesithembu behlangene bengumndeni ubaba uMsamseleko namakhosikazi wakhe. So these two esibabone lapha edinini behlekela ngaseceleni ngoba izinto ebezikhulunywe bezingafuni bona bengibona nje behlekela ngasesayidini. They decided ukuthi they will go sit down and just have fun nje baxoxeke ngalezo zinto ebezibalekile. Okay sharp okay. So again uthe ubaba uMsamseleko the reason why uMayeni ehambile ukhulumile kuma diary sessions is because kwakukhulunywa ngeimoto. That's what he said. Ngoba thina besicabanga ukuthi uMayeni ehambile nje wayeshila ukuthi abahambayo so sala sincenga so yena uzohamba. So but uthi ubaba uMsamseleko uMayeni ungakubo nje ngoba kwakukhulunywa ngeimoto kuthi emakhulunywa ngodaba lweimoto ke wasezifaka inkingeni yena wasithi kuMayeni awukhulumisane noMakhumalo. So the fact that wathi uMayeni akakhulume noMakhumalo kusho ukuthi abazwananga lapho enkulumeni. I think so because it doesn't explain it ukuthi kwakukhulunywa ngemoto nje kwakutheni ngaleyo moto yena wasethi akukhulunywe noMakhumalo akayicacisisi leyo ndaba. But uyasho ukuthi sasikhuluma ngemoto ngase ngithi uMayeni akakhulumisane noMakhumalo. Wavele ke wakwata ke lapho wapaka amabheki wakhe wahamba. So I think because we know ukuthi uMayeni noMakhumalo abezwani, so angazi ukuthi baba uMsamseleko nayazi athi ukukhulumisana noMakhumalo kwakuhambe kanjani. Shuthi uMayeni akathandanga something like that in whatever conversation that they had.
abayenza lapho ke baba Mzamsele ke akakhulumisa noMakhumalo khona into njengazange ihlale kahle kumayeni simply because yena noMakhumalo vele njengamanzi neoil akuhlangani sesiye sabona nje mangabe ke esibukuhlelo ukuthi umayeni noMakhumalo kunjena nje akuhlangani ngibona kunephathi baba Mzamsele kazama ukuchaza khona ukuthi I think bebehleli bonke nomayeni or was it on kuma diary sessions echaza ukuthi umayeni ukhuluma ukuthi yena washadwa nini baba Mzamsele ke bethi phela umayeni mangabe ethi washadwa ngalesi sikhathi which means usekuqinisekisa ukuthi which means uMakhumalo nguye number 2 washadwa kuqala ngoba waqala walobola I think kunendaba yokuthi ulotsholiwa ukabuye ekhaya bese kuba nendaba yokuthi uhambile wayo mina I do not get that part bafowethu uma usulotsheliwe usungunkosikazi I think that's what makes uMakhumalo number 2 or kwalotsholwa yena kuqala kwase kushada umayeni wabuye ekhaya uMakhumalo levele lotsholiwe kwase kuyobuya uMakhumalo so uMakhumalo considers herself as number 2 kune drama khona lapho between ukuthi ngubani owashada kuqala ubani ongu number 2 umayeni noMakhumalo uyawathi ukuyicacisisa unfortunately I cannot bring the ama clips lana bafowethu because ama copyright strikes siwathola right but uyasho baba Mzamsele ukuthi umayeni mayethi yena washada ngaleli langa useyenza manje uMakhumalo abe right ngoba uMakhumalo ngamlobola ngelanga elingaka something like that ngizobhala ama dates akhona on my screen I think ukhulume ngoFebruary was it February 9 something like lo nyaka loyo right kusho ukuthi mangithi ngiyabona mangithi ngiyabhekisisa waba lobola mhlambe maduze babuye bashada maduze these two wives so ikhona into ethabazwani lapha umayeni noMakhumalo I do not know ukuthi kubangwa number 2 number 3 noma mhlambe zikhona nje ezinye izinto lapha ekhaya ezenza ukuthi bengahlangani at all so ke sibona ke idina ekhona ke ubaba Mzamsele ku eyohlangana nomama mayeni abasebethatha indaba ke yengane eyathola ke upoison something like that ekukhulumisaneni kwabo inkulumo yabo ayihambanga kahle umayeni nobaba Mzamsele kuyiphele nje iphele nje kushisa umayeni sethi yazini wena angiyona ingane yakho mina something like that ngoba umayeni she's bringing the question ukuthi angithi baba Mzamsele ukuthi asilungise ke ungitshela ukuthi ke ngaba nephotha kuphi ngizokwazi ukuthi ngilungise la kumosheke khona ebese yabe kumayeni ukuthi vela ngiphathanga kahle mhlambe kuzomela nje uye kwabasekhaya mhlambe ufuna kwenza umsebenzi agezwe ukhuluma something like that umayeni ukuthi kuzomela ungigeze nje selokhu nje wena ke wangithatha nje awukazi ungiphathe kahle ngaze ngihlale kahle kaMsele ku and kuze kube namhlanje nje awumphathanga kahle nje senze mbuyile ekhaya something like that ngathi ukukhuluma ngokugezwa umama umayeni engathi baba Mzamsele akakuphikisi lokho kusho ukuthi mhlambe uzozama ukuthi enze lokho ebese ke mayeni ithasha nendaba yokuthi futhi ngake mina ngagulelwa ingane laphana ingane yami yathola upoison into kanjalo angazi umxeka ukuthi akezanga lutho yena baba Mzamsele bese bayikhuluma indaba yengane bese uMzamsele uyachaza ukuthi okay ingane akhuluma ngayo ngomnini umnini siyazi ukuthi ingane yesibili yakamayeni kunompumelelo kunomnini bese kuba nalo oyilast born so ke kukhulunywa ngomnini lo phakathi right so baba Mzamsele kuyena uthe umnini babeka kayeni umnini waseyagula waqala uphuma ilonda washesha wamcorrecta ukuthi mayeni wathi sasingekho kayeni sasisekhaya eMzumbe umntwana wathi waphuma nje ilonda emlonyeni zaloku ziyakhula ziyabola ziyathini base bemsaka doctor mabemsaka doctor udoctor wathi umntwana uhle into engekho right so I do not know kuzakala ngathi umayini umgxeka ngokuthi akayiphakamelanga phezulu baba Mzamsele kakenzanga ngayo uMzamsele ukuthi ayibo phela inkinga lana ukuthi wena ugxeka abantu mawuthi ingane yathola poison futhi khona abantu abagxekayo la ukuthi ba poison umntana akho something like that bese umayini like abazwani uthi baba Mzamsele akafuna ukuthi agxeke abantu so singazi ukuthi mayeni kade yena uthi ingane yathola kuphi lento poison something like that akafuna uMzamsele ukuthi uqala ukukhonjwa abantu manje ukuthi kwakubani ubethe ubaba uMzamsele kuyenzeka lenga kubo kamayeni washeshe wacorrect wakatho yenzeka ekhaya eMzumbe ngagulelwa ingane futhi nje wena awuzange wenze lutho ngakho ngoba abavumelana ubaba uMzamsele ku have to protect other people ngoba manje kuzoqala sekuthiwe okay yilo nkosikazi o yilo nkosikazi I mean ngubani ongapoison ingane bafethu like angazi kodwa kuthiwe yaphuma izilonda kanjalo zaqala ke lokhu ziphume emlonyeni lana ngathi zibaningi umlomo wengane usumosheka bagcina ke bemsake eka dokotela yilapho ke bathola khona ukuthi
umntwana ate something poisonous. Okay, so ke manje kuzothi ubanike ubaba uMzamsele kunabantu akumele abavikele umayeni. She wants to talk about this. Obviously maybe she ukhona umuntu afuna Nkosi yami bengasebelike nje kuthiwe magumu ngoba kuwabona la kuma ungazwani nomuntu ningaboni ngasolinya mhlambe. Obviously anything goes wrong kuzothiwe Jesu angazi angifuna ukuya nalapho, but anyways bagcine lapho edineni bekhuluma ke ngendaba yengane eyathola angazi asithi poison something. Let's hope lelo gama lizokumfaka enkingeni when it comes to uYouTube bafethu amagama njalo sivunyelwe ukuthi siwafake. But anyways idina ayiphelanga kahle. Ngiyayibona nje mayiseyiqala on the next episode ukuthi uzwakala nje maye nethi mamela wena ngene ingane yakho mina something kuyabonakala nje ukuthi ugirl ube kunyawo lwakhe phansi akafuni nokuyizwa nje kaMseleku. Uziningi into angajabule ngazo since she was mentioning ukuthi selokhu nje wena azathi uMzamsele kokusho ukuthi phela umayeni selokhu ngamthatha mina. Ayikho into enhle engeke ngamenzela yona, ayikho into enhle nje ukuthi yezwa yimi ngomseleko, ngoba ke yabona ukuthi akaphathekile kahle ngalolu daba lwengane uze ehlise inyembezi when they are talking about this particular topic. Of course ingane yakhe bafethu yathola into engeke right ekhaya yenziwa ubani. Obviously umayeni ufuna impendulo, ubaba uMzamsele kunabantu okumele abaprotect. We are not saying they did something, but obviously akafuna ukuthi umayeni aqale ukupointa ama-fingers to other people. So kuningi laphana bafethu, that is the dinner engibona ekababa uMzamsele nomayeni. Obviously it didn't go well. Eka Makhumalo noMangwabe, I think their dinner went well, something like that. So those are the two particular dinners that I wanted to discuss on this particular episode. Sizobe sikhuluma ngezinto ezizozeka futhi on another video. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi ulike, ushare, ubuye futhi zama ukuthi ungaskip ama-ads. Nkosi yami ngabe ubuka ivideo ama-ads ayaqhamuka, please do not skip them, allow them to run. Okay, ngiyabonga kakhulu, asiphinde sihlangane kwenye video elandelayo. Bye.